Nina bakaHlavana Bhulumlilo Endulinde obuba soMantshonga benoqelemane. Ohlelweni lanamhlanje sikwethulela umkhuleko wokugubha impi yaseSandlwane. Isilo samabandla onke umlomo ongathethi imanga sikhulekele uZulu kanye nomhlaba wonkana emkhulekweni obubanjwe isilo esigodlweni oSuthu ngoLwesihlanu lomhla ka-22 kuMasingana. Uzokhumbula ke mbukela ukuthi njalo ngomhla ka-22 kuMasingana uZulu uhlanganyela entabeni iSandlwane ukuyobungaza ke ukunqoba kukaZulu empini ngomhla ka-22 kuMasingana ngonyaka u1879. Ngenxa yemigomo elawula izwe kulesikhathi sesigaba sesithathu somgonqo, uMdlokombane ubambe yedwa lomkhuleko, ethula ke inkulumo ebhekiswe esizweni ngaphambi kwabezindaba. Bufakazi balenkulumo siyabona emlandweni wempi enkulukazi lapho uZulu ayemele khona ama-Afrika onke ngonyaka ka-1879 ngalolu suku lwama-20 enyangeni kaMasingana, njengoba ngikhuluma nani Zulu omuhle namhlanje. Akuyona imfihlo ukuthi ngesikhathi uZulu uphoqeleka ukuba uyozivikela kubahlaseli okwabe kuyiziqhwaga zamangisi, ngaleso sikhathi kwabe kukhona ukungaboni ngasolinye kokuningi kusuka kuyo indlunkulu kaZulu nasemazingeni ezigodi nemizi. Kepha ngokwazi ubumqoka abalempi kuso isihlalo nasezizulwananeni zikaZulu, isizwe ngaleso sikhathi sathatha isinqumo. Lesi kwabe kuyisinqumo sokuba phezu kwemibono eyahlukene enkundleni yempi akubhekwane nesitha sinqotshwe, okunye kwegceke kukhulunywe emva kokunqoba. Sekungumlando ukuthi zayidudula ezikaJininindi ladume mina eminyakeni eyi-122 eyedlule kuleya ntatshana okwabe kuyiSandlwane. Namhlanje ngathi ngo-2014 mhla zingama-25 ngathi ayaziwe njengentaba engcwele esizweni, ngoba yilapho uNkulunkulu akhombisa khona amandla ngo-1879 ukwehlela othini lwensimbi nje oluncane, wanqoba ombayimbayi ongayihlazo ukuthi namhlanje isifo esinjengalesi sibhubhisa abantu ngenxa yokungalaleli. Lamadoda akudala asifundisa abakwethu ngezenzo nangezingazi zawo ukuthi ukunqotshwa kwempi kulele esinqumweni esithathwa ingakahlangani, ukuthi ukunqoba akukhona okwalowo osuke esempini kuphela, kepha okumqoka ukunqobela izizukulwane. Namuhla singuZulu nje siyazigqaja ngenxa yempi eyanqotshwa ngabazali babazali bethu. Umbuzo uthi ngabe thina ikuphi esiyokukhomba njengempi esayilwa sayinqobela izizukulwane ezizayo njengamanje, njengoba liyabhubha bakwethu, khalwa zonke izinkalo. Khuluma lapha nje ngisho nami nganje lesihlobo sami khona esifihlayo njengoba ngikhuluma nje, kodwa kubalulekile lokho ngoba baningi abafihlwayo bayahamba. Njengoba ngikhuluma nje kuyahanjwa, akekho zaziyo ukuthi leyoshona ephila. Njengoba kwabe kunjalo eSandlwane, amathuba okuthi libhubhe ngathi akhona uma singanakile. Masingabuka izibalo ngendlela ezikhuphuka ngakhona, kumele nathi sizame ngesivinini esikhulu ukuhlehla ke sibuyele emuva, simfuna uNkulunkulu ukuthi ungaphi. Kepha khona lapho nethemba lokunqoba likhona. Uma nje singakwazi ukulalela, sikwazi ukubambisana
nohulumeni ezwakale abanjiswe ngoba lempi ngeke ayibambe eyedwa. Ngaloya nyaka ka-1879 akekho owabe enika uZulu ithuba lokunqoba. kwakuNkulunkulu kuphela ngoba kwasekulotshiwe ukuthi izoguqa eyethu njengoZulu. Kepha lathi lishona umlando kwakungomunye ngoba ezikaJinindindi umkhumbi wempi kaZulu ayigobhoze intaba ebomvu ngamangisi. Esikhathini esikuso Zulu omuhle bukhona ubufakazi bokuthi okubhekene nathi namuhla kuyefana nalokho kwabe kubhekene nezizukulwane zikaZulu ezabe zibhekene nempi yokugcina eyayisesandlwana. Impi yabe ingaqeda ngesimiso sobukhosi futhi ibe nomthelela esizukulwaneni esizayo. Namhlanje sikhuluma ngeqholo njengoba thina siphila ngesikhathi lapho uZulu esenguZulu ngempela. Isifiso sami ukuthi uZulu akavuke abe ngumZulu ngempela njengoba ayinjalo ngesikhathi senkosi uCetshwayo nangesikhathi sempi yasesandlwane lapha ahlangana khona wanqoba isitha. Fanele sinqobe lesi sitha esiwu-COVID-19. NjengoZulu wasendulo phambi kwethu kukhona isitha esinamandla lesengikhuluma ngaso. Lesi sitha njengamangisi ngaleso sikhathi sesichobozele inqwaba kuwo wonke amagumbu amane omhlaba ngaleyo minyaka. Namanje lesi sifo okuyukhuvethe esibizwa ngo-COVID-19 naso sesenze into efanayo neyenzeka ngo-1879 lapho amangisi ayesenqobe khona zonke izizwe. Lesi siqhwaga sinezibongo ngoba kasikhethi. Umkhonto siwufaka endodeni nasemfazini, siwufaka ebukhosini, kuhulumeni, kongqongqoshe, emabandleni, nakwabezempilo, emaphoyiseni, kasinasigwili nampofana noma uhlanga lomuntu kasibonakali, kepha umzila waso uyabonakala Zulu. Lapho usushiye khona kukhalwa. Njengoba ngikhuluma nje kuyakhalwa zonke izinkalo. Mbukeli, ake siphinde sibonane futhi ngemumva kwekhefu. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye zidukela emafini sekubingelela siyakwamukela ohlelweni lwakho ebukhosini okuwuhlelo olulandela impilo yesilo samabandla kanye nendlunkulu kaZulu nje yonkana. Namhlanje sikwethulela inkulumo yesilo esiyethule oSuthu ngenkathi ke sibambe umkhuleko okubungaza ukunqoba kaZulu empini yasesandlwane zingu-22 kuMasingane ngonyaka u-1879. Eqhuba webululo likandaba ubeke kanje. Ngalesi sikhathi sempi imindeni izolahlekelwa ngabesilisa nabesifazane, abadala nabancane. Njengakuzo zonke izimpi nakulena kuyoba khona izibazi nentukuthelo, ukusola nokwesaba kanjalo nezifundo ezitholakalayo. Injalo impi iguqula indlela yokuphila kuthi khona lapho ilunguzise okusha okuzayo. Namuhla Zulu omuhle awukho umuzi ongenaphilisi noma nemishanguzo yesintu. Akekho umuntu ongathi akazi ngomndeni noma umphakathi osunesidumbu phansi ngenxa yalesi siqhwaga nesitha sethu sonke. Mina qobo ngingalanda izigameko eziningi zokuhamba kwamalungu endlunkulu, abaholi ezinhlangeni zobuholi bomdabu,
nakuhulumeni, izethenjwa zami nabeluleki bami abadliwe yiso lesi sifo. Ngamafuphi sikhona lesi sitha futhi siyabulala. Okubuhlungu okubi ngalesi sifo ukusebuza kwaso isithunzi sethu kusithathile. Ukhuvethe selihlubule konke, alugcini ngokuthatha izihlobo zethu, kepha ludlavuza nesimiso sesikonkolo lethu. Namuhla amadoda nabafazi bemizi balondolozwa ngaphandle kokungena emizini yoyise nasemizini yabo. Into engakaze icatshangwe ukuthi izinhloko zamakhaya seziyophumela ngaphandle kwesibaya namagceke nasemizini yawoyise. Akugcini lapho, ngoba ngenxa yokhuvethe amasiko emindeni nesizwe kanjalo nohlelo lwezinkonzo alisalandelwa uma kulondolozwa umuntu. Lokhu angingabazi ukuthi kuzoba nomthelela ongemuhle esimongqondweni sabantu abaningi selwadlula lolu khuvethe. Ngamafuphi Zulomuhle lesizwe sonke, ngithi kumele siqalele manje ukuqhamuka nezinhlelo zokulekelela abantu okungenzeka ngenxa yokhuvethe bahlaselwe yukhwantalala. Uma ngikhuluma ngokhwantalala ngikhulumi ngento engakhonjwa emalungwini omphakathi kuphela, kepha nakubo ababhekelele ezempilo, ikakhulukazi labo abasekhaleni lokulwa nalo lolu khuvethe kanye nawo lo mkhuhlane ezibhedlela. Ukubona kwabo abantu Nkosi yami beginqika nsuku zaphuma, abangonesi nodokotela, ngezinga elingajwayelekile nakanjani kuzoba nomthelelo ongemuhle kwabanye, ngoba into eyenzekayo into abangazange bayibone. Ngeke kube yibo bodwa, kepha kuyoba isimo esifanayo nasemindenini yabo, ngoba akazuzwe kuthiwa kungcwatshwa ubaba kungcwatshwa umama, akazuzwe kuthiwa kungcwatshwa ugogo kungcwatshwa umkhulu, akazuzwe ukuthi kungcwatshwa umama nomama, ubaba nomama kulandele indodana noma amadodakazi. Ngakho-ke cishe kuyoba nesifanayo nakothisha ney'ngane ey'kolweni, njengoba sekuzwakele ukuthi baningi othisha asebehlabekile nokungenzeka kwenabele nakuzo izingane zethu, ngoba baningi othisha bafile. Kanti nangasohlangothini losikonkolo kukhona umonakalo owenzakalayo lapho ukhuvethe lugadla lubuyelela. Siyezwa kuhamba ababhishobhi no-archbishop, kuhamba abafundisi. Kanti kulisiko lethu thina bantu abayisizwe esibizwa ngabenguni ukuthi uma kukhona isidumbu kuhambe umuntu emphakathini nasemndenini bese sihamba siyobhonga emswaneni. Lokho kusuke kuyindlela yokuyoduduza nokuqinisekisa labo abalahlekelwe ukuthi akuphelile, ilanga lisazophuma nje nakusasa. Lokho kuyawuthoba umphefumulo futhi kuyalitshala ithemba kulabo abasuke bevelelwe umonakalo. Akugcini lapho uma lo ohambileyo esolondolozwa njengamalungu omndeni,
nomphakathi siba ingxenye yokuyoncama siyolondoloza lowo osesusiwe phakathi kwethu waya kwabakubo. Kukho konke lokhu uZulu omuhle kukhona amasiko alandelwayo njengokungeniswa komuntu ekhaya, ukulindelwa, ukubonwa, ukugcina ngamalungu omndeni, nokukhuluma nalowo osuke engasekho esimweni esejwayelekile. Lokhu kumqoka ngoba akugcini ngokuncamisa umqondo nomphefumulo wabalahlekelwe, kepha khona lapho uqinisekisa ubungcwele nesimiso somndeni lowo olahlekelwe, lesizwe sigcine inqubomgomo yaso ingalahleki nasezizukulwaneni. Mina-ke njengomnikazi wesiko ngiyaqonda ukudideka nokukhathazeka uma amalungu omndeni asedlulile engasadluliswa ekhaya noma kungasenziwa isiko lokuwagodusa. Yikho njengobe kwesihlalweni sikaZulu, njengenkosi yenu, njengomvikeli kaZulu osewalala, ophilayo, nalowo osazozalwa, umemezelana ukuthi isikhathi esikuso sokhuvethe siyisikhathi sempi. Mbukeli, ake siphinde sibonane futhi ngemumva kwekhefu. Umhlokombani uthi kuningi okungenziwa umphakathi ukuzama ukulekelela uhulumeni ekulwisaneni nalesifo ubese xwayisa isizwe. Bonke abasale kulempi bazothathwa njengabasele empini yokulwa nokhuvethe. Emva kokuxhumana namakhosi ezizwe kanye nabelaphi bomdabu, kuzoba nohlelo engizoluphola lokulanda ukususa uthuli nokukhuphula ngokwesiko bonke labo abasale empini njengoba kwakwenziwa ngezikhathi zasendulo. Lokhu kuzokwenziwa kulandelwa amasiko emindeni kanye nalelo lesizwe. Ngokwamukela ukuthi abantu bakababa ngokusebenzisa ilungelo labo sebelandela ezinye izinkolo okungaba ubuKristu, ubuNazaretha, ubuSulumane, ubuJuda, ubuRasta nezinye, kuzoba nokuxhumana nabaholi balamahlelo ukuze nabo babeke eyabo imibono ngokugcinwa kwaleli siko lokususa uthuli, ukugeza nokukhuphula labo abasale empini yalolu khuvethe esibhekene nalo. Ngenxa yomlando ukuhlobana kwethu nezizwe zabenguni kanye nezinye eNingizimu neAfrika nase-Afrika, kuzoba khona ukuxhumana nezinye izizwe ukuze uma kwenziwa lo msebenzi omkhulukazi nojulile siwenze ngokubambisana njengabenguni nama-Afrika ngosuku olulodwa yonke i-Afrika, ngoba kufiwa yonke i-Afrika. Okokuqala okumele sikwamukele ukuthi ngeke uhulumeni ayinqobe yedwa lempi. Yebo, yena unamandla ukushaya imithetho nokuba nemali, kepha ngeke ayinqobe eyedwa. Okunye okumele sikwamukele ukuthi ngeke iqembu elibusayo libe nazo zonke izimpendulo kulokhu, kepha kudingeka neminye imiqondo evela kulawo aphikisayo. Bakwethu, abukho ubukhosi noma inkolo okungathiwa izimpendulo ziqhamuka ngakhona kuphela. Asikho nesizwe noma uhlanga olungathi impendulo ivela kulo kuphela. Ngalesi sikhathi sempi ubukhosi nezinhlaka zabo kumele bubambisane
Wonke amahlelo ezenkolo ngalesi sikhathi kumele abambisane. Yonke imiphakathi nezinhlaka zayo ngesikhathi sokuhlaselwa kumele ame ndawonye kududule lesi simo noma kududule lesi sitha se-COVID. UMdlokombane uphinde wanxusa abezindaba ukube babe nonembeza uma bebika, beqinisekisa ukuthi-ke babika okuyiqiniso. Ngalesi sikhathi isintu sidinga izimpendulo nokungamele nisenzele phansi ngezimpikiswano ezingalethi impendulo kokusiphethe nina bezindaba. Kumele abantu nibanikeze ithemba. Sengiphetha inkulumo yami. Uma ngivula isishayamthetho saKwaZulu Natal ngonyaka owedlule ezinsukwini ezingaphansi kwenyanga, kubikwe ngokutholakala kumuntu wokuqala onokhuvethe kuleli, nganxusa ukuba isizwe sibe nalokho esingakubiza ngokuthi umoya wesandlwana. Lona ngumoya wobunye ezintweni ezithinta isizwe kanye nokuzwelana. Ngalesi sikhathi sempi siyawudinga umoya wasesandlwane okuzothi noma singaboni ngasolinye kepha sivikele ubuthina nesintu ngobubanzi. Sonke ngalesi sikhathi sempi nokulingwa asingavumi libhubhe ngathi. Asiyiphake siyidudule kusuke ubumnyama kuvele ukukhanya ngalolu khuvethe. Siyamhlonipha uhulumeni wethu ngoba wakhiwe ngamadodana namadodakazi ethu, kepha siyaqaphela ukuthi kukhona ukulingeka nokungahle kudale ukudonsisana singekho isidingo. Kithi umhlaba nesimiso sikaZulu uyikho konke. Yikho ngeluleka ngenhlonipho ukuthi kulokho singathathani ngesinxele nohulumeni ngoba okumqoka okumqoka njengamanje ubunye esibufunayo njengoZulu, ukuba ingxenye yabo ngoba kumqoka. Izwi lenkosi ku-Isaiah 38 verse 14 to verse 17 lifundeka kanje: ngathi uzisa okwekonjane, ngaliliselisa okwejuba, amehlo ami aphela ngokubheka phezulu. Nkosi, ngiyacindezelwa, iba isibambiso sami. Ngakhuluma ngithini na? Ukhulumile kimi, uwenzile yena. Ngiyakubinyabinyeka yonke iminyaka ngomunye umphefumulo wami. Nkosi, abantu baphila ngalokho nokuphila komoya wami kukulokho kuphelele. Ngalokho mawungiphulukise ungiphilise. Bheka kwakungokuhle kimi ukuthi nganginomunyu, wena wawuthanda umphefumulo wami, waze waphuma egodini lokubhujiswa. Ngokuba uzilahlile nyovane zonke izono zami. Ngakho-ke amazulu amahle, sonke ngalesi sikhathi sempi nokulingwa asingavumi libhubhe ngathi njengoba ngishilo ekuqaleni. Asiyiphake siyidudule kusuke ubumnyama kuvele ukukhanya, sinqobe ukhuvethe
sibambisene. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise emazulu ngalesi sikhathi, ngiyabonga. Mbukeli kungake bese kuphathele kona ohlelweni lanamhlanje hlangabeze futhi ngokuzayo.